sanibonani bafethu. Kusasewuye uAnele bafethu lo akamthembu umkhulu ugogo uzwane bafethu. Ngicela ukubonga kakhulu bafethu, ngicela ukubonga kakhulu kulabo abosupportayo kakhulu umsebenzi wami bafethu, kulabo abangisupportayo bafethu. Ngiyabonga kakhulu iresponse yabantu yinhle ngendlela eyisimanga bafethu. Ngicela ukudlulisa nje ukubonga bafethu kulabo bantu abakwazi ukuthi basupport umuntu omnyama oyizamelayo bafethu, ozama ukuphusha impilo bafethu. Lento engiyenza iziphiwo angesabi futhi angithukile. Ningazama ungisabisa, ningazama ungithusa kulabo abazama ungisabisa. Lento ethongo ngiphiwe ithongo ngizoyenza, ngizoqhubeka futhi nokuyenza. Baningi abantu abangilandelayo, nibabili nibathathe ngicabanga ukuthi lokho enikwenzayo mhlambe kuzongicindezela, mhlambe kuzongilimaza, ngeke ngidlule into leyiningi ngabe empilweni. Ngicela ke bafethu ukudlulisa nje umyalezo kulaba bafethu laba abacabanga ukuthi lokhu abakukhulumayo ngami mhlambe khona okuzongithinta noma khona okuzokushintsha. Ayikho into ezoshintsha bafethu. Lento leyo ngendlela engiphiwe ngayo, ngendlela enginikezwe ngayo, akekho umuntu ozoyicindezela, akekho umuntu ozoyenza ukuthi ingayi phambili. Izoyiphambili ngenkani, uthanda ungathandi. Yayizwa lonto. Ngiyinyanga bafethu, ngudokotela. Ngiyinyanga ngudokotela. Uyathanda uthandi okwami lokho akuhlangene nawe, akukuthinta indawo, akukufuni futhi. Kamthembu bafethu akubiziwe umuntu ngenkani, akuceliwe umuntu ngenkani ukuthi aze nezinkinga zakhe. Wena ozaziyo ukuthi imaphi la umkhona. Mawufuna ukuzuzoza bafethu awuphoqiwe, musukwenza ngathi uthi uphoqiwe. Mhlawumbe khona umuntu okuphoqile ukuthi uze lana cha akunjalo asabi futhi angicela umuntu ancengi. Hayi ungacabanga ukuthi mhlawumbe khona la engithinteka khona. Mungakuthandi lokho nginyanga ngudokotela, mungakuthandi lokho thatha intambo uyikhunge hambe ephonse wena ngendawo angihlangani futhi awuyena wakithi, awuyena mhlawumbe futhi wangakithi, angihlobene nawe. So uma umuntu edinga usizo bafethu, usiza abantu thina la ekhaya, sisiza abantu Kamthembu, ngisiza abantu. So umuntu uma enenkinga akeze kakhulu bafethu azothola usizo. Bayeka abantu bafethu kuba negative empilweni, bayeka abantu bafethu ukuhlale befuna ukucinga izinto ezimbi kubantu, behlale becinga ama mistake. Yekani ukwenza leyo nto leyo, akufuni wena lokho, akuhlangene nawe. Khona okwenzekile, khona ongenzekile, awungendawo uthinte ngindawo mfethu, awuthinte ngindawo. Uhambile kusasa or awukho, kwenzakalani, uvukile awuvukanga. Ningangizwa kabi bafethu, ngicela niyeke lento leyo ukuthi nimoshe igama lami ku-social media. Ufuna ukuthi igama lami dicele phansi, umsebenzi wami dicele phansi. Ngisebenzele kanzima kabi lento leyo ukuthi ngize ngifike la ngikhona manje, bese qhamuka umuntu ofana nawe ezama ukucindezela umsebenzi wami. Abantu engibathagethile, abantu abanenhloso empilweni yokushintsha izinto zabo, abantu abafuna ukwenza umehluko empilweni zabo, abantu abafuna ukulungisa izinkinga zabo, abantu abafuna ukulungisa imizi yakubo, umuntu alungisa umsamo wakubo. Angizile kuwena uma unegative, kunezinto ekumele uyinaka obhizi ngazo, naka lezo zinto lezo. Uyeke ukunaka mina mfethu nguAnele Kamthembu, angihlangene ngihlobene nawe, ngizosiza umuntu ofuna usizo. Yilokho bafethu engize ngakho. So ngiyacela bafethu nalabo abakwazi ukuthandaza babathandazele abantu bakwazi ukubhekana nezimpilo zabo. Uyeke ukumosha isikhathi sakhe esiningi ubheka izimpilo zabantu. Musukunaka umakhelwane ukuthi uwenzani, musukunaka umngani wakho, musukunaka umfowenu, musukunaka usisi wakho, musukunaka omunye umuntu oseduze kwakho ukuthi wenzani. Enza izinto zakho empilweni. Namanje ngisasho mfethu mina, mawukuthi ufuna ukuthwala, ufuna isithwalo, sikhona isithwalo Kamthembu, sikhona isithwalo. Ngizokunikeza mina isithwalo esihle, asinazi izithwalo ezimbi thina. Lonke lezi zinto lezi enikhulumayo enicabangayo okwenu lokho. Into enhlanhla ikhona ekhaya, into enhlanhla ikhona nginayo, ngizokunikeza uma uyidinga. Uma ufuna usizo, ufuna ukushintsha impilo yakho, asijaji umuntu asisele ukuzokahlulela abantu emhlabeni. uNkulunkulu usilethele ukuthi sizokwenza lokho, sizophila leso sikhathi sethu, senze lokho kuzokwenza umehluko emhlabeni, hayi ukuthi sizojaja abanye abantu. Uma ubhizi ulekho ujajana nabanye abantu, uzoyinazi nini ezakhe izinkinga, ngoba unezinkinga mfethu eziningi, unezinkinga. Musukuleke nje ufuna ukuthandwa ngegama lami, hamba ukhuluma kabi ngami,
hamba ufuna ukudicilela umsebenzi wami ngabi. Angizele wena, ngizela abantu, ngizosiza abantu abafuna usizo. Hayi wena mu right, hlala lapho right khona. Awubiziwe, awuphoqiwe futhi ukuthi uzelana. Musukuyihlupa ngami, musukuyixaka ngami. Bafethu ngidlule nje lapho kulabo bantu labo. Ngicela ukuthi abantu baqhubeke benze ngendlela bafethu abaziswe ngayo okufunayo ukuthola ilokho nje.